Hello everyone, welcome back to Sign Life Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the reality TV show lana ke eMzansi uthando nesithembu. Hey guys, yabona ke izolo abantu abaningi bashiye bengamthandisisi kahle hle uMpumelelo after ke what uMangwabe revealed kule episode. Guys, uMangwabe ke ubesho ukuthi cha kuyaqala ukuthi uba umseleko azoba mema normally uyaba inform abatshela ukuthi ke kunomcimbi, so kuyaqala nje ukuthi abatshela ukuthi uyabamema ukuthi babe khona emcimbini, uyabo. So wabe seveza ukuthi ke the last time benomcimbi noma kunomcimbi emndenini kwakade kwenziwa imbuzi yokugeza uZenande amagama amabi akhulunywa uMpumelelo kuye. Uthi ke babesebhishi njengefamily, uMpumelelo wathatha ingane ezumuntu ofuna ukuyidlalisa, wayesethi enganeni ke wathi leli khanda lakho leli uma wakho kumele akachaze ukuthi ke la kuphi ngoba la ekhaya kaMseluko asinawo amakhanda ke anje. Yo, abantu they were very disappointed kuMpumelelo ukuthi angayisho kanjani nje into ke ekanjalo, angayisho kanjani ke into ke ekanjalo ngoba phela lonto leyo ke iyinhlamba. That is why ke kwagcina ke sekushwelezwa ngembuzi ukuthi cha kugezwe ke amagama ke lawo asho uMpumelelo. Abantu bayabuza ukuthi ke uMpumelelo wayethatha phi lo nkulumo ngoba wengeke avela asukeleke nje ayisho out of the blue guys. uMpumelelo guys indoda endala angeke aza kuthathe kumuntu, should nawe wayibonela nje wabona ukuthi hayi cha leli ikhanda ke asinalo la ekhaya, so wa decide ukuthi ke akhulume lawo mazwi enganeni. Ama comment ke abantu lapha ku social media umunye uthi hayibo uMpumelelo is a devil, no wonder he doesn't get along with his mother, the boy is evil. Yageza lanto ungenaphi kanambe uMpumelelo man umseleku ngeyijonga le yakhe na last time wathi asizuva ngabafazi. uMpumelelo bekhuluma into ayizwe ikhulunywe ekhaya abantu abadala, but guys uMpumelelo indoda endala kasiyingane ukuthi ngathiwa into ayize ekhaya. Bona if bekade kuwumnini bengizosho njalo, but as for uMpumelelo indoda endala enezingane zayo ejolayo, indoda endala mdala kabi ukuthi ngathiwa into uyizwe ekhaya, into nje yakhe ayikhandele yona naye leyo. Wasethi umunye yo lo mfana amncane kanje uzithatha lezi indaba ezingaka Jesu yena usolwazi manje. Athi omunye cha uMpumelelo uyisa nje akahlukile noSiyacela. Veve bathanda kumnyamanisa noSiyacela bathi ngazi ukuthi isame WhatsApp group. Yo uMpumelelo, I wonder where he got this from. I now understand why this woman want to go. Ayingeke shame. So guys, yeah, but ke as I was saying ukuthi ke I don't think ukuthi uyithole somewhere. I think into ephuma ekhanda lakhe akasiyona ingane guys uMpumelelo. So uyasho kuMangwabe ukuthi ke into yabe simangaza ukuthi wathi mangabe sethola ingane wathola ingane nekhanda elifana nse neleZenande ingane ke kaTirelo. Uthi uyayibuza ukuthi ke wamtshela noTirelo ukuthi ke hawu ingane yakhe eza nekhanda elinje asinaze engcekele akusiyona eyami noma ke wayedelela ke uMangwabe. So yeah guys, yabona esithenjini cha kumnandi. Hleze kugquzwana nje manje hleze kugquzwana, hleze kushubile nje esithenjini, akukho mnandi ngampela. Yacanga izodelwa ingane izothi ingane yakho akusiyo neyomnyeni wakho noma akusiyo ababwayo. Hayi guys, hayi waba wrong uMpumelelo into ayishoyo, waba wrong kakhulu. Kodwa actually I don't know guys, but uyabonakala kuZenande ukuthi ke une condition nayo. So angazi ukuthi uMpumelelo kwase kwenze njani ngampela azathatha ingane akhulume amazwi ke anjalo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.